elihle egameni likaJesu. Mawufunda le ndaba lithi uJesu wayefanelwe ukundlula nikhona abathandekayo egameni likaJesu. Lapha kuleyo ndawo kunoZakhewu. uZakhewu ngokwesicu sakhe ungayivezwa ile chapter kuthiwa indoda eyayithe ukuba imfishane ngokwesicu. Manje uJesu wayebonakala kalula kumuntu othe ukuba mdanyana egameni likaJesu. Wathi mayibona wayibona ukuthi ngathi angifanelwanga ukumbona uJesu ngokwelevel yami ye-height. Lokho ngizobheka around me ukuthi kunani engamsiza ingisondeze ku-attention. Lalelani bathandekayo, into ezokulekelela ukuthi ubheke ukuthi njengoba kubheda kangaka yini into ezomsiza iphakamise ukuze ngibone amazulu. U-social media uyakhuluma, omakhelwane bayakhuluma, abantu bayakhuluma, kodwa yini ezomsiza iphakamise? Ngoba uma ngabe uphakama kune-level yezinto ongazizwa, kune-level yezinto ongayibona egameni likaJesu. Waphakama wangazi ukuthi uba lonely lapha phezu kwesihlahla. Abantu abaningi basala lapha phansi. Lithi iBhayibheli uma ifika kuleyo ndawo, uma ifika kuleyo ndawo waphakamisa amehlo akhe. Oh my Jesus, my Father. Uthi David egameni likaJesu, ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Uthi usizo lami luvelaphi? Kodwa luvela kuJehova owenzile izulu lomhlaba. Egameni likaJesu ukuphakama uyakusiza ukuthi ungathi uyaphakama egameni likaJesu. Hallelujah. Le ndoda yaphakama, kanti uphakama nje uyohlangana necebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Waphakama. Lalani bathandeka, lento yokuvumela isimo, yokuvumela inature iyakuhlulekisa lento. Uyazazi mos nawe ukuthi mangila ngiyahluleka. Manje ubanjwa yini ukuthi ungabheki ukuthi yini ngathi ngingake ngifune uNkulunkulu egameni likaJesu. Khuluma nomunye umfana egameni likaJesu, ungibalela ngendlela kunzima ngayo. Ngithi kuyukhonzapha uyathula kuvela impendulo. Ngithi ngiyaxolisa ngikwazi ukukusiza ngoba ngiyazi ukuthi akukho okumehlulayo uNkulunkulu. Njengoba ungamazi uThixo, awukali formula egameni likaJesu loku-access izinto zasekhaya. uZakhewu uma eza uyabaza abantu bendawo ukuthi abantu bala bayangazi ukuthi ngumuntu onjani. Therefore vele noma ngingasondela akekho ongamvulela. Therefore angiye esihlahleni. Lalela isihlahla akunawo lutho esingamtshela khona egameni likaJesu. Hallelujah. Sizovuma ngisho ngathiwa umuntu ohluleke kangakanani izolo. Isihlahla saZakhewu sathula, savuma ukuditshela uZakhewu enjengoba enjalo. Lalela abantu uma efika kuye, into yokuqala bakhomanela ukuthi lo muntu oya kuye akalungele. That's the people. Yila bazalwane esihamba nabo. Ethi uNkulunkulu makakwenzela umusa, ethi uma etomula uNkulunkulu kwabanene bathi akafanelwanga egameni likaJesu. Hayi ngiyakwazi mina ukurejectwa ngabantu basizile izolo ukuthi mase kunakwa indaba yakho bakuvukele egameni likaJesu. Uthi uJesu mayefika awungifundele verse 5.